South Africa siyabingelela kuphi nakuphi lana khona ngendawo umduduza mkhwazi nibingelela zivela kwenhlangano ithuleleni organization inomndeni ke namhlanje ke abeze kathuleleni bezocela ke ukuthi babike inkinga ababhekene nayo nabafisa ukuthi balekele bathole usizo noma ke umhlahlandlela ukuthi mangabe sekunje bangashona ngapi inkinga ababhekene nayo inkinga ye Road Accident Fund lapho nesizozwa khona ukuthi ke inkinga yabo ke ethini ngihamba ke nomama ngapha esandleni sami sobunxele okuyena ke umama ke ongazi ukuthi ke uyena ozosibikela udaba uhamba nodakazi wakhe ke ngapha eceleni kwami esandleni sami sokudla ozomlekela ke umama ukuthi ke achaze ukuthi kwenzakalani angiqale nganangu ke ugogo ngala ngizoya ndodakazi sawona ma yebo kunjani ma ngiyaphi umama ubani mama Mngoma mama bani mama Mngoma mama Mngoma Folweni okay uze kathweleni kuze ngani mama kathweleni bekize ngodaba la mfabo myeni wami owashayiswa imoto ngo-2018 sabhalisa ke eMhlanga samthola esibhedlela esiwa elento ke sahamba sobhalisa eMhlanga eMhlanga saqeda sagoduka emveni kokugoduka kwafika intombazana ekhaya yafika ngaloyo langa ke yamfica ekhona kwayena yabhalisa ngathi mangibuza mina ukuthi manje amaphepha pho usishina lutho niyathi intombazana ibhala ngefoni yathi isiphuma esibhedlela emshweni hayi ke yaqeda ke intombazana mayisihamba yathi izobuye ke ibuye ayiphinda ngeke yabuya nako ke sesithi ke siya lapha eMhlanga fika eMhlanga ayayiphika intombazane kanti ngiyayazi ngimangithi ngithi mina ihamba ngemoto emaroon ifike ekhaya afika imise enhla komuzi kwangathi ithanda ke manje ukuthi ke mase ngangaziki ukuthi makunjalo mase kunjalo ke kusuke sekunakelephi hayi ke ngako ke yayisiyiphika mama wayikhumbuza wena ukuthi kani wafika ekhaya wena uma usiyikhumbuza yathini ngathi khona izamenye sisulela ngayo hayi kwasho ukuthi mina cha wayibona mama ibona ngiyagcina phike mangabe ke isuyikhumbuza ukuthi wawufikela ekhaya wena gcina isithini mase sisulela ngomunye kodwa still usasho ukuthi ngiyakukhumbula wena wafikela ekhaya hayi phela angithi phela yazi ukuthi njengoba manje ngingasayiboni nje kusho ukuthi isilima sekuyimena yiko sekuzeke kwaze kwasenza saze safika la okay no kulungile ngicela ukuzwa ngami ndodakazi sawubona sisi yebo kunjani ngiyaphila bani igama Ntomfuthi wakaba wami Ngoma okay ubani uhamba naye hamba noma wami mama uzala wena yebo okay wena ma ungathini lokhu mama kushoyo sinenkinga nje enkulu kakhulu nje ngoba ngempela asazi nje base sihamba sasafika la because mesifika lapha emhlanje noma sibafonela baze basifonele ke mesikade bafonela kube ngasi bazofika ekhaya silinde bagcine bengafikanga yabo nje namanje mangase ngisasifoni ngizama ukubafonela ngisho ukuthi sesila ngaba abantu abazofika imvena lokho kudlula insuku bayithulele nje kanjalo kusho abantu abangenala inqinisa ngazi noma babhalisa noma bayayiphika noma kanjani angazi okay wawukhona wona kuwe eMhlanga ngangingekho wawuhambe noma wakuhamba uma eMhlanga umama ubathola kanjani nosemhlanga mama umama wathola abantu abakude kanje eMhlanga yenele wayephelezela umngane wakhe umngane wakho mama yebo uyena wangikhombisa khona umngane yena wakudonsa kusakubamela bakepha abameli kanti eMhlanga nani yakubani eMhlanga ma wayemcelile ukuthi amkhombise abameli aba right
wasathi hayi-ke ngoba naye kwakhona ingane yakhe ayisanda kuphunyelwa yimali hhayi amphelezele-ke umkhombisa khona-ke. Ngani ngisho lokho phela mama ukuthi nomngane nani emhlanga ekubameli. Yeah. Phela ngizisubuza ukuthi ibapha abameli. Ngibuza lokho ukuthi nani ekubameli emhlanga mama. Uphi umngane-ke manje base kunje? Washona. Sashona. Okay. Cha awuqhubeke sesiwami. Wena ubone nini ukuthi engathi khona ongahambi kahle la mhlambe kuze aqaleke nawe ukuthi usondela? Ngabona 20 manje. Kade ngaqala lento ngaqala ngo-23 samfonela ngoba ngangibalela lento kuthiwa u5 years hayi. Imshayisele nini imoto no? Umshayisa 2018. 2018 leyo ushayisa imoto. Wasinda. Yebo wasinda. Walimala kangakanani? Wahlala 3 months esibhedlela ngoba umaye zemthola wesenenyanga ezothwehle khona aphinde wadonsa eyodwa. Washayisa imoto engamazi ukuthi ukephi? Sangamazi usukephi emshayisa emgaqweni sangamazi ukuthi ukephi. Sesizwa ngabantu abambona-ke. Uthi hayi bona ngishayiswe imoto lapha. Hayi mahamba azomubheka umthola-ke emshini. Isikade sasimbheka ngoba singamboni. Kanti uzomthola emshini seshayiswe imoto. Okay ke. Wangakwazi ke naye ukuxhumana nathi ngoba phela wayelimele kakhulu nengqondo nje futhi ayisasebenzi kahle. Namanje waphazamiseka engqondweni. Okay. So umama udonswa umngane nje obesho nje kuya le emhlanga. Yena uma emcela ngoba oyinengane esanda kuphunyelwa yimali nje wabona ngathi hayi ziright khona sasicela umkhombisi kulawa amele ayibabhalise kubona. Yes. Bahamba ke bawuthuna-ke. Okay. Afika khona la-ke sengibuya sekufika intombazane ke yafika sesizomqedelela lapha ekhaya. Nangamshiya nalutho-ke. Oluphathekayo nje mangase kubuza ukuthi yini ubhalise ngayo ayikho. But ikhona izinto ethatha ingane intombazane le ekhaya? Zikhona. Yini ungakhumbula? Wasatha lezi yena nibuye nazo emshini angithi. Medical record. I-copy ID yakho wayithatha? Wayithatha i-copy ID ma? I-copy ID yalo ulimele mama wayithatha? Yena. Intombazane le? Angathi ayithatha impela. Okay. Ubani wasayina kuyona intombazane? Wena mama phela wephazamisekelo ekhanda ubani wasayina? Imina ngasayina ngoba yafika kukhona mina ekhaya. Naye umlimali. Yeah. Umlimali ke oyifanela no0. Yes. Okay. Sisi wena uma sewuphelezela umama nawo mhlambe sengena wena usuba engage labantu bathini lana semhlanga? Siya khona ema-office. Asikaze siphinde siye e-office. Siyagcina ngokubafonela nje bayiphiki nje kanjani. Angaze niye khona? Okay. Ikhona i-business card mhlambe khona ninayo yabo? Washo phezulu. Nethatha le business card. Sayisasa kumuntu oyembhalisa washo ukuthi akafonele lo police biya lo. Ubani embhalisa? Obhalisa oba wayibiza ngayo police biya. Kanti police biya omunye. Mase sibafonela siyacaca ukuthi uPhilisi biya ukhona yini emhlanga usebenzela ngaphakathi angazi noma ubabu yini lo esebenzela ngaphandle ngixhumanisa noPhilisi. Ubani onikeza ikhadi? Shuthi uyena umabulu oyibiza ngayo uPhilisi. Wathola gogo ikhadi wena? Gogo leli khadi uthatha le khadi? Ngalinikwa intombazana. Okay. South Africa nali ke ikhadi labameli usu dash. Lesibanga ngisazi ke sithi halal and associate gogo. South Africa angihleki umemeze yabo manje nje ngihlekisayo la yilo ukuthi ugogo lama ngisafika la uthi indodakazi iphi intombazane kani wathi balindele ukubona intombazane othuleleni manje ubona ukubona konke lokho ethamehlo nje cha gogo uthulela kayona intombazane indoda awu angiyazi ke lonto nansi ke yazi ke namhlanje mama uthuleleni nangu utheni bami kwakho nje mbona othuleleni bakhona ngakithi kodwa ba amantombazana uyaqala ukubona ohlisa namhlanje ngqa uyeke lo hleli phambi kwakho shweleni
Hawu. Gogo ngibuka ngayo. Hey. Kahle ngoba memfuleni ma. Hayi, Yini gogo? hayi akho nkinga. Cha khuluma ntombi endala. Cha. Ngizothini? Ngoba sekwenzekile usuke ngiqale ngalo ukubona uthuleleni wesilisa. Ngizothini? Manje uyimpelo mbona uthuleni? Hayi kulungile. Cha kodwa gogo ukulungile kwakhe ngathi awukho right unale yabo ngaphakathi ungagculiseki. Cha phela ngeke ngikushintshe lokho. Ukuthi Uthuleleni wesilisa. Ngiyaqala futhi ukumbona. awu. Cha gogo. Yabo manje ngiyabuka intombi endala nezandla yabo izithi cha gogo uthwele nje uphelela insizwa leyibona gogo. Oh, Gogo. hayi ngiyakuzwa. Gogo akukho la kushoti khona. Insizwa nje lephelele ngizebo. Yebo, Insizwa nje le ephelele gogo ayishoti indawo. Ungacabanga mhlawumbe ukuthi ile insizwa yabo. Hayi kukho la Ngiyazi phela ukuthi kulo mhlaba sanibonela ikhulu ma. hayi. Ngeke ngazi phela noma mhlawumbe uthuleleni ophethe inhlangothi ezimbili ngazi. Hayi angisazi. Cha ngiyambona ukuthi umama ikhona le nkulumo yabo ana. Cha gogo. Ngiyathanda ukuhlala nawe gogo cha. Ngizobuya ntombi ngikuchaze ukuthi uthuleni iqhama kanjani igama lathuleni gogo yazi. Noma igama lenkampani mhlawumbe. Ne gogo. Oh, hayi kulungile. Yani ngishilo ngiqala gogo igama lami mina ngumduduzi ngwakamkhwanazi. Oh, mamgcobuke wangitshela ngomkhwanazi. Uyeke lo mkhwanazi. Wabuya ngitshena ngothuleleni. Umkhwanazi ovela kwinhlangano bezokuthi uthuleni igama lenhlangano. Oh, uyabona ukuthi ngibonele mina afa ngumprofeti sisuka. Ubona ukuthini gogo? Ngizibonela ukuthi kushuthi inkampani lena ngeke kube uthuleleni loseduze kwami. Cha, uthuleni uyena vele abantu sebangibiza ngothuleleni abantu. Oh. Uthuleni lo benokumuza ngisho emaredweni ngaphambilini nimbone nemafonini mhlawumbe ingane zokukhombisa ingane nasemafonini basenisekhaya. Okay, kodwa kona igama lenkampani. Ni mama. Akayizwa lethu wena uthuleni. Igama sebelinamathisela kumina igama. Oh, hayi ngiyakuzwa. Kodwa nje lami nje igama ngoba ngithi ngiyinsizwa ngumduduzi igama nje yabo. Okay. Ngiyakuzwa. Sekuyezwakala ke manje ba? Hayi kuyazwakala. Oh. Cha bafethu. Ikhawuke lezi zimnandi zokuhlekisa lezi ukuhlanga nazo athi umuntu hayi bengibheka umuntu esibhamu ukuthi uthuleleni. Cha dadwethu asingayenzi ibe yinto. Engingakusho nje nokuqashisa abantu bafethu nali ikhadi labameli laba ke akukhulunywa ngabo. Nanti ikhadi i-issue bafethu yokushayiswa izimoto yabo yokushayiswa izimoto yo road accident fund inkinga leya abantu abaningi abangayazi ngempela abebalimali masebehlangene nayo ukuthi hawu kanti sithola abantu abadlale ngathi njengoba nize ugogo ukuthi ke why ugogo nami ngiyafisa ukuthola ummeli ongangisiza wathathwa umngani wakhe wahamba komfaka lamfaka khona ngoshwa ke akasekho ke umuntu ayimfakile labo bameli laba namhlanje ke sebethi bamphika ugogo yabo so ke ikhona okungazi ke ukuthi ulwazi malungekho vele ke uyagcina ke sekufundeka ngamaphutha ke but okubuhlungu ke manje ukulimala ke kweclaim yomuntu osuke efuna usizo ngoba njengamanje uphazamisekile ngengqondo so abantu ofuneke bamlwele iyona umndeni wakhe nezihlobo zakhe eseduze naye njengoba zizamile but zizama nazo zinganalo ulwazi yabo esefuneka nje babeza kuthina kathweleni sizame ukuthi sibaxathulise sibone ukuthi ke basangakwazi ukuthi bathole usizo njengoba usisi nje esho ukuthi ke kunalo 5 years osukubekiwe ukuthi ke gadane ngapheli 5 years. Senike naye mama dadwethu kaRaf no check ukuthi uyavelana usisi ubhodi ngaphansi kweclaim Sawafonela kaRaf. Kwathiwa nje akaveli. Mhlambe ngoba engabhalisanga khona asifonele la ibhalise khona emhlanga. Ngoba kenzeka abhalise endaweni bangayiphusheli kubona. Kwakuyini nibafonela? Last year. Okay. Uyabona ke manje before niye la engizothi ngicela niye khona
ngizocela niqale khona ka-Rotex Fund vele izindawo zisondelene yabo. Njengoba ngihleli la ama-office ka-Rotex Fund naka lapha emva kwami laphana e-Embassy building. Nayi la building elihlaza lenende nayi lenkulu engale kwalapha yabo. Ngizonikhombisa khona manisuka khona ke nizohamba ke niye laphana e-The Marine building. i-The Marine ingale ngasema-office aka-DStv ku-Smith Street. Maniphuma nje ka-Raf ndokwahla ngo-Smith Street vele ndle playhouse yabo. I-City Hall ngapha ngithi ithe uyalazi se? Awona uyabona wona lapha ngiyakubona. Nansi i-DStv yangithi abo office. Manijika lapho nje angithi ngizojika ngale khona la khona nehle. Manifika lo mgwaqo omncane ongenayo ubela ngemuva kwase hotel ethiwa yini i-Royal Hotel yana. Nanti i-The Marine building ngaphesheya uzoyibona nje ibhaliwe. Nizoya lapho nifike ningene niye ku-security. Manifika ku-security nisho ukuthi nize LPC. LPC umele u-Law Practice Council but abase-KZN office lab. KZN Law Practice Council. Izokutshela ise-5th floor mangikhumbula kahle. Nizobhalisa ebhukwini bese niyangena eleftini nipresse ibhathini ngaphandle lase-5 izovuleka ilift ningene. Iyona floor kuphela yabo ayikho abayishare namuntu. Maniphuma nje niphumela kubona phezulu. Ndifice security futhi nakhona eminyango wakhona nibhalise bese niyangena ngaphakathi. Bese ke niyafike niyasho ukuthi nicela ukuzofaka isimangalo ngabameli ababebhalise ke umama isinxephezelo sakwa-Rotex Fund. Eningasabatholi manje ukuthi beyaniphika ngithi yabo. Le information yonke la ukuthi obani abameli ne-address yabo yonke into iyona ezofanele kwi-form. Nibacele futhi ke abanikele banigcwalisise i-form lapha. Okay. Niphethe i-copy ID yalwalimali. Iphethe ID? Ngasiphethe ID. Hayi ke konke kuqondileke mama ngithi abo ngifuna nithi nihamba nibele ekhaya konke nihambe niqedile namhlanje. Alright. Okay. Phathe kahle ke lekhadi ngoba line-information yabo labantu esebeniphika. Okay. Nibhalise yonke lapho ke nilifake lapho nizobe nifaka isimangalo ngokusemthethweni ngabameli abadlale ngawe mama. Abandani mama? Abazigebengu. But ke nizobe seniqalela ka-Raf nizofike nithole ukuthi kuthini kwi-computer. Siqale si-check. Yes yabo. Alright. Lo muntu kumele 2018 it is 2026 manje. Phela 10 years. Surely yabona if iclaim yakhe babeyenzile ngempela mhlawumbe manje ngabe sikhokhile mhlawumbe ngabe singasiyokhokha but ke asazi nizothi niyavela lapha nizoyasenazo ukuthi nitholani ka-Raf. Okay. Ka-Raf so check. Kuphela uthi cela nizocheck ukuthi iclaim yabo nalinyalo ilinga lomndeni wenu liphazamisekile ekhanda lathola abameli abakuthi nokuthi yabo ugogo webhalise ngicela ukuzocheck ukuthi ungabe uyavela yini kwi-system. Hayibo. Bazotshela abantshela khona ke nithathe khona nehle nakho ke niyale niyofaka isimanga nokusemthethweni. Email nangithi email address nayo. Awuna email. Kodwa ngayithola inkinga le phone ngiphethe. But bazosho phela it's either ngabe email noma mhlawumbe ithele SMS abazothi mase i-form seberegistile bese benisendele i-reference number yenu. Nibe seningithinta ke nami mase nitholile mhlawumbe stock checker ukuze ngikwazi nami ukuthi ngiyobuza khona le mali sibheke ukuthi ubani ophethe icala kwenzakalani ngalo because cabanga ukuthi manje nithola impendulo naye sibone ukuthi usasizakala yini noma mhlawumbe ke mangase kuthiwe mhlawumbe ngeke asasizakala ka-RAF but kutholakala ukuthi abamchithele isikhathi laba bona ke lapha bayakwazi ukuthatha isinqumo sokuthi bathi abamele indleko bezokwazi ukuthi zikhokhelwe lo limele. Yes yabo ileyo ndlela ke le yabo but ke siswami nisukumele ithi ngisokulate njengoba ugogo nje esha kaqamba manga ngathi ukuthi izigebengu futhi lapha khona emhlanga lapha akwelibuyayo lapha gogo. Hayi kuyabonakala futhi lapha emhlanga kodwa ke phela ke kusho ukuthi phela naye umngani wami wengisakhona ngoba ebone yena kulungile. Uyabona ngikuxoxele mawungazi lapha emhlanga kudilwa ngezingane ezincane. Yes. Kudilwe ngabantu abalimele baphazamiseke ekhanda. Laba uthi mhlawumbe ushayekile ekhanda ingqondo yahamba ngithi angithi lawo kusuke kwama claim akho kakhulu lawo. Nawo usuke efaka insimbi angithi into yokufaka ilimali mhlawumbe ukuthi waphuka
kufaka insimbi emzimbeni. naye wayifaka nje waphazamiseka naye. Awuyabona abantu bengazi ukuthi wafakeni sengizwa ngithi ngiyakutshela ukuthi lapha kushawa imali laphana and imali zalabo bantu abanjengalabo sithi uma iphuma bona bayifake kuma-trust account vele into eyenziwa abameli leyo angithi yabo but laphana uthola ukuthi 1,000 wabantu abalaphana imali zabeyivaleke laphana kuma-trust account nama-curatorships lapha emhlanga akudlalwa emhlanga ungabona ama-ofisi abo laphana yabo ubuze irenti iyimalini laphana akudlalwa kuyabhujwa laphana kakhulukazi-ke kushawa kuthina ngapha abantu abantu bebayele emnyama. So-ke ilokho-ke zocala nje kade manje la nibe nisukuma-ke niphuthume khona. Cha, sengiyavayelisa gogo Nkosi yami. Uzosila umbonile ukuthi le ntombi endala. Ngimbonile uthuleleni wesilisa. Cha, uyu ugogo lo ntombi endala. Ngiyabonga sisi. Kade ubona? Hawu kade ngangibona. Hayi-ke ubonile-ke namhlanje. South Africa egameni enhlangano-ke ithuleleni mina Mduduzo kaMkhwanazi-ke ngiyazibongela ukuhlala nentombi endala-ke namhlanje. Although-ke izocela usizo kasithembe ukuthi bazokwazi ukuthi balithole usizo. Siyabonga, siyanithanda, nisale kahle emakhaya.